Kubonga amandla abangani nabantu ababesondelene nosiqiniseko ngezinto ezenzakalayo. Lokhu kubuka kancane kancane livele iqiniso. Muva nje kade kuvela ukuthi kuke kwanikelwa ngo-30,000 imali ekuyiyona evele kuma-fans a-TikTok. Laphana-ke abantu bebehlanganisa benikela. Njengoba-ke enye inyanga laphana isiveze isimangaliso, izinto ekuyizona egcine iy'thola ngokuveza noma-ke ngokuphumela obala ukusapota usiqiniseko. Ithi cha, ibonga imakoti style, iphinde ibonga futhi noSikhova Mhlongo ukubambisana noThabang obehlala nosiqiniseko ukuthi cha umndeni awubona ukuthi wenzani, njengoba-ke ihambe inyanga yaze yagcina iveza izinto ekuyizona egcina ithengwa enye yamakhampani ekuyimakoti style. Ngaphandle nje komusha isikhathi sakamntwana sekhaya, ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike ukuze njalo uma sifaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Bamba-ke ividiyo yakhe-ke uZikode echaza. Yonke lento yenziwe egameni lakho leyo. Funeka uyazi. Siqale nginibingelele umphakathi wakithi eSouth Africa. Into ke mina engayifunda njengomuntu wakantu, njengomuntu wakaZulu, ubuntu usho ukuthi ke na umuntu. Izolo cabanga ukuthi day before yesterday baba uAyanda Msweli uyile laphaya wabhuda usiqiniseko njengoba sazi umphakathi weSouth Africa ukuthi sanjelwe eSouth Africa, sanjelwe igazi lethu ubhuda usiqiniseko. Wachaza futhi umndeni ukuthi unawo amandla okufihla ithambo lika Langelihle. Amandla umndeni ongenawo amandla okufihla usiqiniseko. Ngani ngoba usiqiniseko uyaziwa ukuthi ke na ebesizakhela igama kakhulu la kwa social media, kakhulukazi kuthina la on TikTok. Kusho ukuthi ke sahlangana ke nabafowethu obhuti Sikhova, ngifuna ukubashiya ngaphandle bhuti Sikhova nobhuti Thambi, uBhuthabo Thabang, sorry. Usiqiniseko lebehlala naye umfowethu sihlangana ukuthi no sicela kanjani ama donation ebantwini, ngani ngoba usiqiniseko lo oyofihlwa lapha akuseyena uLangelihle. Usho njalo ubhuti wathi ayibambe insizwe, asibambeni bafowethu. Ngithe sisahlangana amakhanda ukuthi sigena kanjani ebantwini, angifuni ukungasho. Ngafonelwa iCEO yemakoti style, yathi Zikode sicela ukulekelela kwethu futhi asifune 5 rand, asifune sheleni, asifune lutho futhi asifune ukubukwa ngalento, silekelela abantu bakithi. Uyabona, washo wathi ngifuna ukulelela ngegross kodwa ngithengisa igross mina Zikode imakoti styling. Abantu baye bethi-ke namhlawumbe ithengisa amagrossa those amakhishi noma carrot okanye amaphinifu. Wathi cha mina mkhulu Zikode mina nje ngithengisela oma TV la suka le ko China, oma TV nama fridge nama washing machine, ama plate webo makoti ama plate. Uyabona nezinye zezinto into asendlini nje na, uyabona. Kodwa ngicela ukuthi ngilekelele kulento kasiqiniseko. Ayisahlangana nabafowethu savumelana, mina ke bengathembi ubhuti Sikhova nje nobhuti Thabang bazokutshela. Ngithe singathembi kakhulu abantu laba, kusegoli la. Uyayibona ndaba umuntu akakuthembisa into nje kanti ukuthembisa izulu nomhlaba nawe uzuthembe, kanti ukuthembisa amanga. Uyabona nakho angifuni ukungasho ngikhona lana, iyaphuma nje manje leveni iphikelele kwamaphumulo wabhuda usiqiniseko. Futhi into engiyithande ngaye uthe weZikode ngizobe ngikhona futhi lapha yana kwamaphumulo, kuyothi makushoda siphinde futhi siphume sihambe siyothenga. Uyayibona ndaba kusho ukuthi nje ikhishi imakoti styling ithi ayinikezwe lona. Nizombona nje, nizoyibona into ezazenzayo ngoba ngizoyithega inkampani yakhe la imakoti styling, nizozibonela. Nami kusengiphileke wathi weZikode manje awuhambi uyodonate lapha esikoleni sengake ngiyeza lapha eMana High School, ngizonipha nanka amapads, ngizoletha amapads nezicathulo. Vivan principal labo babukubheka
ngiyeza principal lapha eMana High School sengiphiwe nami kuthiwa ngizopha wena nabantwana bakho ngoba phela siyazi ukuthi abantwana bayasokola when it comes to mabengena einsukwini zabo thapho abanamali abanalutho nemndeni kuhlwempu uyayibona ndaba sizonikela ke futhi ke kwenze kahle nje wangiqalisa ngani ngoba into vele ngangihlale ngicabanga kanjalo ukuthi hey man ngiyafisa ukuyonikela lapha ezikoleni zakithi ngiyabonga ulala uphumule ebhuti usiqiniseko bese futhi abantu bayeke ukujabula ngokufa komuntu akwenziwa lokho thina kithi kwantu bafowethu mani uyabona bese niliyeka funa leli gama lophuthu nikhumbule kwahamba umuntu ngaleli gama mani cabangelana umndeni ngiyabonga ngiyanithanda bye bye yazi uyabona le kumele ngiaddress bantu bakithi angazi ukuthi nakhuliswa kanjani nina mhlawumbe emakini ibhlungu lento ngani ngoba leli gama lophuthu leli kwafa umuntu egameni lalolu phuthu aniboni ngani nina ukuthi kena manje noke nikhuluma ngalophuthu nilimaza inhliziyo zabantu bakwambatha ngikhuluma udubula kekho angazi ukuthi Mthandeni lo nawe lento awuyikhuluma yini lento awuyikhuluma ngoba phela lento Mthandeni iyaqhamuka nawe usuthe ukuthi uyaMthandeni umuntu ongithengisi lo thuma abantu uphuthu yaba wrong le nto angifuni mfowethu ukuthi kena ngiyinabukelise ngiyojabula nje mina mfowethu mawungake ukhulume ngenye indlela futhi manje lento yophuthu ngani ngoba lento yophuthu bafowethu mina angiyithandi unomuntu ongayakho ngikhuluma nje kusingamanje lapha umuntu wadutshula ukuthi usethuma uphuthu umuntu wadlela intombi umuntu uthunywa uphuthu umuntu watshantshela imoto uthuma uphuthu hayi bafowethu ngeke mina ngwakaZulu angikwazi mina ukuthi lento le yokuthi nijabule ngibheka inavigator la ngine Bob okay angikwazi mina ukuthi kuyenzeka umuntu ajabulela ukuthi umuntu ufile jabulela ukuthi ufile ngangazwe ukuthi mina umuntu ohambile uhlonishwa kabi anginazi ukuthi kena niqhamukapi nina nijabulele ukuthi kena kunomuntu osehambile emhlabeni anginazi ngempela angifuni ukungasho uyabona angizama ukushintsha abantu bakithi wena njengomuntu omnyama umuntu wakantu wena umuntu nobuntu uyayibona not lento man lento yophutha niyekeleni kakhulukazi nje mangabe nizokhomenta emavidweni ami angiyithandi lento lena elibe niyikhuluma yophutha ngiyayizonda ngenyanya uyabona isele isephopho